Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafi ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe. Asike sinomholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Babhala-ke abantu. Babhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo sibese-ke nathi sesiyakwenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe. Senekelwe Nkosi yami. Mangingachithi isikhathi manginilandele lona mangiqeda ukuthambisa. Luyisima kanjena-ke. Sanibonani eMafikhi. Ngiza nodaba lamanyala lana. Amanyala enziwa yimi nomunye umbhengezi. Kunensizwa ebengithandana nayo, igama layo uMzuvukile negama uyalizwa nje ukuthi elensizwa kodwa kuyehlulwa ukuvusa umuzi ngoba phela ngikhuluma nawe idlala amadikazi le Goli. Hey, ngamthanda lo mfana. Ngangisasemncane ngishawa nayikona ukuthi okuningi ngangingekakuqondi, ngangisafunda ngendlela izinto eziningi. Hheyi madoda, ngoba abafana bayohlezi besibamba la sibancane khona benze zonke iy'nhloso zabo. Wayengiphethe kahle ekuqaleni. Kukuhle sithandana enginakekela njengentombazane. Eish. Ngivane ngifikelwe zinyembezi uma ngicabanga ngaye uMzuvukile. Uyena umuntu engamncamela ubuntombi bami ngendlela wayengiphethe kahle ngayo. Ngabona ukuthi kumfanele ukuthi kube uyena obuthathayo. Noma ngangesaba nabazali bami ngibacabangele ukuthi bangikhulise kanzima. Kumele ukuthi ngibanikeze lokhu ebebenethemba lako ukuthi ngelinye ilanga kuyoze kungene inkomo emagcekeni abo ngami. UMzuvukile wayengithembisa ukuthi uzongishada kodwa kumele ngiqale ngiqede isikole. Naye uzathi mengabe eseyofuna amatoho eGoli abese-ke senza izinto zibe right. Ngalithatha ithemba lami ngalibeka kuye kanti angazi ukuthi unenhloso ezithini ngami. Wangicela ukuthi uyacela-ke mengabe ngingezukwazi ukuthi ngilale nawe kwamanje, uyacela ukuthi ngimvumele athole intombi eceleni azolala nayo. Ngiyothi-ke mengabe sengikulungele ukushada naye abe seyayilahla-ke leya ntombi. Hhayi ngoba eyithanda kodwa uzoyifunela nje ukuthi ayisebenzisele ucansi. Kwavuka nami ngaphakathi isikhwele ukuthi angeke phela ngivumele indoda yami ukuthi iyolala nenye intombi. What if iyafola for leyo for leyo ntombi leyo then bese iyangishiya mina. Ngavuma. Ngathi ungangiqhaqha. Kodwa ngicela ungithembise ungifungele ukuthi awusoze wangishiya. Ngithembise ukuthi uzongishada ekugcineni. Ngithembise ukuthi awusoze wabona enye intombi ngaphandle kwami. Wangibamba, wangibeka esifubeni, wangithembisa izulu nomhlaba. Amazwi akhe kwakuyilawa, Sithandwa sami, anginako okuningi. Uyazi na ukuthi konke enginako ngikuqale kwa-A. Ngisezazama ngizamela thina ukuthi sibe nekusasa eliqhakazile. Angeke ngize ngikuthembise umhlaba ngoba kuyimanje anginasho anginalo ngisho inxiwa. Ngisezolisika sikwazi ukuthi nathi ngelinye ilanga sisakhele umuzi wethu omkhulukazi kulo. Angeke ngikwazi ukukuthembisa izulu ngoba akekho wake waya kulo wabuya. Kodwa engizokuthembisa kona ukuthi wena uyohlala owami. Angisoze ngabona omunye umuntu. Yebo zikhona intombi ezinhle la ngaphandle. Ubuhle bazo zenelisa amehlo walabo abazithandayo. Awami aneliswa wuwe, ubuhle bakho. Angisoze ngakuqhathanisa namanye amantombazana. Wena unobuhle bakho obuhlukile obubodwa. Ngithanda wena mntakwethu. Angeke-ke ngize ngikucele ukuthi ungithembe njengamanje kodwa ngifuna ukuthi izenzo zami kube yizona ezizikhulumelayo kuwe. Ngethembe mntakwethu. Ngavele ngamthemba ngoba phela bonke abafana uma ekuthembisa uvane akutshela ukuthi akube bekuthiwa ngiyakwazi ukunikeza umhlaba bengizokunikeza wona wonke. Kodwa yena wazama ukuthi ahlikize leyo nto ngibone ukuthi ukhuluma iqiniso elingakanani. Ngamnikeza umntombi bami. Kwadlula inyangana ngezwa sekuthiwa uyangijolela. Nangempela ngakuthola lokho ukuthi hayi uyangijolela. Inhliziyo yami yadabuka kabili. Ngangazi ukuthi ngenzeni, ngagijima ngaya kumngani wakhe uSikhumbuzo. Ngafike ngamtshela ukuthi Sikhumbuzo umngani wakho uyangishithela. Wangithatha uSikhumbuzo wangibeka esifubeni. Uma engibeka esifubeni wangitshela wathi unenhlahla umngani wami. Unenhlahla uMzuvukile. Kodwa wehlulwe ukuthi akunakekele njengeqanda oyilo. Kudala ngimkhuza kulezinto zakhe azenzayo. Kodwa akafuni ukungilalela. Kodwa ngiyethemba ukuthi ngelinye ilanga uyoze umthole umuntu o-right. Wangisho engibamba engiqinisa. Ngambamba la emahlombe ngambheka emahlweni ngathi kanti yini ucabanga ukuthi uMzuvukile akangifanele yini? Wangiqabula khona lapho. Wathi mina kudala ngakuthanda. Kodwa-ke ngoba sowukhethe uMzuvukile ayikho into ebengingayenza. Noma ngibone kwenzela izinto anginayo indlela yokukuphephisa. Kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokuphephisa ngandlela thizeni. Ngavele ngavukelwa into engingayazi khona lapho ngamkhisa back. Saphonsana embhedeni senza wonke umkhuba ongawucabanga. Ngoba lalulukhulu uthando lwami for uMzuvukile ngamxolela kodwa ngabe sengiqhubeka noSikhumbuzo nengilala ngapha eceleni naye. Waqhubeka-ke lo mkhuba wamanyala kwaze kwaba ngiyadela ngamlahla uMzuvukile noSikhumbuzo ngamyeka ngoba ngiyintombazane ezaziyo ukuthi ngibuya kuphi. Ngabaphoxa yebo abazali ngoMzuvukile kodwa ngaphinde ngazithola ukuthi ngiwubani. Njengamanje nginendoda yami enginabantwana ababili nayo. Sengishadile. Kodwa ngiye ngathinteka uma ngibona izitori zamanyala ngathi nami ayi angike ngivele nesami. Hawu he engathi ningaphepha ngane zakwethu ngoba abafana la ngaphandle bambalwa abalungile. Angeke sithi abekho ngoba phela bakhona abashada iy'ngane zabantu, bakhona abazinakekelayo iy'nhliziyo zabo. Yilabo nalabo nje abenza iy'nhloso zabo. Ngiyabonga. Siyabonga.